Ubungakwazi. Hey, ungazongibhedela mina. Ubungakwazi ngikutshela. Hey, lalela nangu sefika ke uzobhekana nayo. Makwenzakalani? Nangu uyangidelela. Uyangibizela lamakamereni mina bengazi ngani. Mawona ngikushiyela ukwazi ngitshela ukuthi uzohlangana. Hayi Bengeka kwenza Hayi, bengeka kwenza ma. Bengeka kwenza ma. Ela yini? Uyangidida lo ma wakho lo. Gebengu lezi. Angishilo. Yabona ma wakho lo lokho ekhuluma into engayizwa nje. Angizwa yonke lento ayikhulumayo. Amadlebe ningilalele. Ukuba nivula amadlebe. Yabo ukuba nivula amadlebe ningilalele ukuthi ngikhuluma into straight mina. Fanele phela Khuluma into straight nje mina ngishoni ngala nangala. Wedlukile. Sanibonani bamukeli enibingelelwa intombi yakaThabethe ezalwa nguMancamo. This is uPinky Thabethe, your host the most u-anti we-country uvukile uMalambane. Sifikile ke siwehlukile niyazi ukuthi mase sifikile izinto ziyahluka. Siphethe ke imindeni yethu emibili namhlanje, umndeni wakaMkhwenyana nomndeni wakaMakoti. Bazodigida udaba labo okade lesalela. Niyakhumbula ukuthi uMkhwenyana wayemisele efuna ukushada nomakoti wakhe, kodwa kwaba khona loyo mpikiswana ekhona. So namhlanje uMkhwenyana usijabulisile ngoba usilethele uma wakhe naye ozommela ngoba manje yena ubukeka nje umuntu oyinhlwa onginamndeni. Wathi umakhe nongikhona ngisaphila ngizobheka ukuthi kwenzakalani ngoba phela ingane nami iyawudinga umshado. Sicela ke umndeni wakaMkhwenyana ngala usibingelele introduce kubabukeli mawami kunjani? siyaphila sina bakaMatshana. Siyaphila sithanda sami. All right. Hayi right. Ukalelekile. Ngiphakathi. Hayi sibonga lokho. Sicela ukuthi ubingelele ke ababukeli. Ubatshele ukuthi ubani wena, uze ngani ukuze iqhubeke into yethu. Mina ngoMahlabangane. Ngomama wakaMatshana. Ngize la kulomndeni wakaSompisi. Ngani ngoba khona lolu daba olungangiphethe kahle. Ngibona izinto engaqhubeki nakuba sekukhona esesikwenzile okuningi. Manje ngithi ake ngizoza ukuthi kwenzekani ngempela ngoba ngisadidekile. Izinto aziphambili ziyahlehla ziyemuva. So ngisengizolindela ukuthi ngizwe kubona ukuthi bathini ngoba angiphathekile kahle. Ngibona ingane yami isihlukumezeka, kungafanele ihlukumezeka. Sayenze zonke izinto. Sasisaphequla amaphakethe. Kodwa kuthule nje uhlelo mina ngomama uNdlela yo mndeni wakaMakoti ngicabanga ukuthi namhlanje sifike ovutho ndabeni nawo umndeni wakaMkhwenyana ma sicela uphinde ubabingelela ababukeli asikwazi ukuqhubekela phambili ungababingelelanga ubatshela ukuthi ubani then bese zama ukuthi uphendule nazi izizengawe namhlanje umama ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani umshado udaba aqedekanga. That's why ke namhlanje kukhona yena ke ngizomlandisa ke ukuthi ngempela kwenzakalani. Mkhwekazi mlingani wami unjani? Siyaphila noma singaphili nje. Lana ngabizwa uMkhwenyana wangibizela la ezothi ucela umshado. Ngambuza ngathi mina kungani uzongicelela la ungicelela umshado? Wathi yena ukuthi ubone isikhathi sesamba ekade ucelile umshado. Umbuzo wami waba munye. Ngambuza ukuthi uma ngabe wena uzocela umshado la bebengekho nabantu ongabathumela njengomkhwenyana, njengabantu abanjengabakhongi, ngoba phela wena udaba lakho liphethwe abakhongi abahambisa izinkulumo ekhweni lakho, and then impendulo bese bebuya nayo bese bekutshela ukuthi cha sambe kanje ekhweni ngempela usuku lushiwo kuyaqhubeka. Yena wathatha udaba wanikeza undodakazi
wabhalela undodakazi incwadi ukuthi amnike ayidlulisele ekhaya. Zange afike iy'ncwadi. Njengoba yena esengibizela la, usengibizelisa ukuthi yena ubona kuthuli ungathi shu. Kanti mina akaze ifike mina kumina incwadi. Sono sami sokuthi-ke manje mina ngala nomshado kanti angizange ngi-update-we ngalutho. Iphutha lami likuphi-ke lapho? Wena ngoba uyazi ukuthi khona into eyenzekayo. Awubuze ngani indodakazi yakho ukuthi kwenzekani? Kwenzakalani nasekuqaleni? Ngoba thina silindile. Incwadi ziphumile nakuba singafiki kuwena kodwa lolo daba olwenu nobabili thina kusasifaki. Inkinga Ngoba thina ngazi. sifuna impendulo. Inkinga ngazi mlingani. Njengoba ngikuchazela nje ukuthi angazi. Ungibiza nje ungitshela lolu daba nje into ebengiyishwama leyo angiyazi. Azange kufike incwadi kumina. Umbuzo engawubuza mina kumkhwenyana ngathi kungani engathumelanga abakho ngoba abakhongi babengeke balele bethumela incwadi. Babezofika baqonde ngqo ekhaya bafike bandlala udaba siluzwe silumukele. Bona wenze njani? Ngokuthandana kwabo babhala incwadi yena wathumela umuntu wakhe. Umuntu wakhe wangayilethi incwadi ekhaya. Sesithola lana ukuthi incwadi wayibhala wena kuma umuntu wakhe. Umuntu wakhe wangayilethi incwadi ekhaya. Ngithi mina lami icala iliphi? Wena njengomama olotsholelwe umele ukuthi uxhumane nendodakazi yakho. Kusho ukuthi wena uxhumane nendodakazi yakho ngoba akufanele kuze kufike lesi sikhathi njengoba thina sesizafika la ekhaya. Uyabona ukuthi ngimdala kanjani manje? Ngidinga umlekeleli. Kodwa manje kuthule nje la ekhaya. Inkomo zifikile, nencwadi zaphuma, angisazi manje ukuthi kwenzekani. Yazi-ke mlingani-ke mina ngizokulungisela-ke lapho. Umkhwenya njengoba ngilene ngiyibanga nje ngiyifaka indaba yabakhongi. Ngaba asikho kwayithina la sikhona. Umkhongi ukuba umkhwenyana wathumela umkhongi wezobuya nempendulo amtshela umkhwenyana ngoba nisho umkhwenyana ngimkhumbuze nokuthi kwakukhona iy'nkomo ey'ntathu ezasala. Angithi abakhongi ngabe babuye nalonto ukuthi okay njengoba umkhwenyana esecela-ke manje umshado nazi iy'nkomo ezashoda sesizokhipha zona siyashada ngoba phela umkhwenyana ngamnika i-break ukuthi okay let's uthi uyothi uma usufuna umshado wena buse ungiletha lezo y'nkomo kumina because mina ngangiy'bekela kumkhwenyana lezo y'nkomo ngoba ilanga angilazi umkhwenyana sethi manje ngicela umshado. Ngale nkathi umkhwenyana sethi ma sengiyashada seziyaphuma-ke iy'nkomo singamkhumbuza ukuthi uyakhumbula ukuthi kunenkomo yokuthi nokuthi iy'nkomo ey'ntathu eyombondo, eyomemulo, eyefenisha zontathu. Ngangiyigcine kumkhwenyana. Umkhwenyana-ke mesethi nje yena usedinga umshado umlingani wami, umkhwekazi wami, nazi-ke iy'nkomo zakho sengiyawucela kumshado ngelanga lokuthi sibakhulule bashade. Kodwa manje ngendlela yena avesane wenza ngayo, weza le-studio wazokhuluma yonke into nokuthi uyasondla nokuthi wenza ini nani, usithengela iy'mpahla, uyakhe ekhaya, yonke lento bengingayazi. Ngiyiqale ngomkhwenyana ezoyikhuluma la. Ngibona ngathi nobushompolilo le ndaba le. Ayingigculisi kahle. Ngiyalizwa leli point lakho lokuthi uthi uyanondla. Kodwa sengathi khona ungale kwalokho. Ngale futhi kwencwadi. Lengane kade ikhipha imali. Ibhala incwadi. Yonke lento nje ayenzeki. Akho mpendulo nje kuthule nje kuthethu. Futhi ngiyezwa ngandlebenye ukuthi nina la ekhaya benino one room. Kodwa saninomuzi omkhulu manje. Iloku indodakazi yakho yathandana nendodana nengane yami. Manje Ngidekile manje. manje uchaza ukuthi ngabe sakhelo undodana wakho? Belokhu beqalile bezwana. Never. Uyazi ukuthi wena ngoba phela awazi. Nami lento nami ngiyithole sengile. Undodana wakho ubenikeza undodakazi imali. Efuna ukuzenzela idingo zakhe ngendlela yakhe. Mase ngimbuza mina siqhamuka manje sesila sengimbuza ukuthi ngempela lo undodana wanginikeza impela imali. Ake ngikubuze wakunikeza ngempela imali nangumamezala uthi Yebo mama wanginikeza. Uyabona? wayenzani imali? Ngangithenga ngayo izinto zami ezibalulekile.
Angithi asakhanga ngawo umuzi. Angithi azange usondle ngemali yakhe. Akaze sondle yena wayitshela ukuthi unginikezela ukuthi nginondle kodwa mina ngikwenzanga konke lokho. Ayithengele idingo zami. Yeyizwa indaba la ikhona. Ukuthi Uyabona ukuthi imaki uyabona ukuthi mina nawe kahle kahle la thina njengabantu abazali thina sididekile. Ukuthi yangishithela. Thina singenile nje kahle kahle bona balwisa impilo zabo. Mangase ngimbuze manje ngizombuza phambi kwakho futhi indodakazi ukuthi kungani enza lokho ekubeni umuntu wakhe azi ukuthi ngale baxoxa ukuthi kuzokwenziwa amalungiselelo omshado bese yena enza kanje. Kungani indodakazi usuwenza kanje? Ngibonile ukuthi kunobushomkololo la. Kodwa ngiyamthanda mawami ukubona konke. Anganani nalokho. Yilo ungathembeki kwakho encwadwa yisanga ekhaya. Ekhaya bengazi ukuthi ngeke bazamkele ngoba phela ngisiphila lempilo esiphilayo. Usutshelwe ibona lokho. Uma wami ngiyamazi ezumzali ongikhulisile. Uke wake wakhuluma nje naye. Uma wami ngakhuluma kancane kodwa phela bengisaba ubaba kakhulu. Kodwa umthanda uSimo. Ngiyamthanda yebo ma ngiyamthanda ngoba vele ngimisele ngaye nokuthi sibe nempilo right soba u2. Simo, ake ngizokwena manje. Uma uyabona nje igama lokuqala nje tsangiqala likhuluma bethu uyangiyuza angizwanga kahle lapho kodwa ngizwile uyuza bethu ngizwanga kahle. Yabona yona ngidina nje ngizokusela ngekhala ukuthi uyangiyuza. Hayi ngeke phela. Bese ngibuyisa impendulo phela ukuthi kade wangishithela before. Nami bese ngishaya amagabadaki la kade wenza before ukuthi angasho kanjani ukuthi ufuna isithembu ngoba mina ngingakwazi ukukhuluma nomzali wami. Ngimtshela ukuthi akalindi. Ngizama ukukhuluma nomzali wami. Akukho lula ukuthi ngiphila lempilo engiphilayo umzali like Kodwa uyangithanda kodwa usutshela ukuthi uyangiyuza. hayi Woma. Hayi bese ngaphela leso. Kusho ukuthi wena utsotsi wena. Usigebengu wama ngabatshela. Cha kahlenike abantu basemzini. Igebengu la. Kahlenike abantu basemzini. Ngingangeni olimini. Uma nithi uyisigebengu kanjani? Ngoba phela uyalichaza udaba ukuthi yena azakwenze lokhu wekwenza ukuthi wena wawumchithela waphinde phezulu kwalokho waphinde wathi uzomenza isithembu. Lo muntu akakamshadi nokumshada kodwa usunamagama owabekile ukuthi yena ubani ongavuma ungena esithembini. umuntu omthandayo ngempela. Umuntu omthandayo. Kahle kahle wena kusho ukuthi ubuvela ungamthandi. Ufuna ujaha ukuthi angene emshadweni ekugcineni mina ufuna ufake isithembu. Mina ngaze nje uyamchithela futhi okokuqala. Mina bengibhekene naye phela. Wena wawambamba ephutheni lokuthi uyakuchithela Alikho. Angikaze ngize ngibambe. Kodwa nje uyayizwa nje nayo lento ayisho ukuthi yena kusho ukuthi bese ngiyuza mina. Ubethi Utshela ukuthi uyangithanda kodwa uthi ubebuya angithi ngisuya ifanele uyi-understand lento uthi ubethi uyakuzwisa ubuhlungu. Kahle kahle indlela yena indlela yokuthi yena ngicela ungilalele mkhwenyana lento le yena befuna ukuyenza kahle kahle yena bese ufuna ukukushaya ikhanda kube ubeke omunye ngabe umbonise nenye indoda kodwa wathi ngcono ngidle iphakethe lakhe kodwa indoda ayikho yabo ubezama yena indlela ukwenza ukuthi ube nebuhlungu ozobuzwa kodwa ekugcineni hayi ngoba engakuthanda uyakuthanda omuvu nawe uyangivumela uthi akazi ufice nenye indoda vele ngikaze ngize ngibambe namuntu. kahle kahle vele uyakuthanda Kodwa wena sungithithele ka1000 angazi ngabala ngithini. ngaphezulu wombhatsela ngokuthi umfake esithenjini wakwamhlebela-ke umlingani-ke wakwamhlebela-ke ukuthi nami ma nginalo iphutha kahle kahle lapha kulowamuzi ngenza u1 no2 no3 no4 phezu kwalokho-ke sengiphinde ngaya laphayana. ngithi mina wena ubaba wayenesithembu mina ngangisuke ngiyisho hayi ukuthi into eyayiserious ngiyavuma ukuthi vele ubungibambe emaphutheni okucheater waswathi yonke lento le kodwa ngiyathanda uyazi ukuthi ngidele konke ngawe ukuthi kini ngitshethe ngila kakhulu yabo nje lento yendo uma labantu ade bevele behlala kwaNdlovu Hey madoda. buka manje sibahlala emzini emngakanani uyizwile inkulumo yabo eqaleni ukuthi itheni Hey mama madoda.
Ukhulume nomlingani wakho ngoba manje ngiyabona nami Hayi mlingani uyabona nje ufike ekhaya la kumina. Ngoba ngizokutshela iqiniso. Uyabona njengoba ethi sihlala emzini omngaka manje wena wafika ku one room. Ngithi yena imali athenga ngayo methi wasakhele noma wasithengela umuzi imfakazi indodakazi yakhe imali ibidlela yona. Baba wakwami mina uyayisebenzela wazakhela umuzi wakhe. Imali iyakhe idliwe umuntu wakhe. Ayihlangani nje nomndeni wami. You understand leyo nto le ayishoyo yena umuntu odla imali yakhe uyidle ngoba futhi ubepheya epheya into zabo buba u2 akuhlangani nomndeni wami. Kusho ukuthi wena makoti Ubukhosololo lo benimshoyo lo nje cha Yebo cha. ma bese ngibona ukuthi ngiyamthanda kodwa manje bengifuna ukumzisa ubuhlungu lo bangizise bona yena. usazoqhubeka futhi umshaye ngemali noma esekuthathele. Ngeke ngisamshaya manje ngoba phela sengifundile emaphutheni naye wafunda emaphutheni washo ukuthi ukhetha mina njengoba funa mina nami ngifuna yena manje. Yabo ave kubuhlungu ukuthanda umuntu. Yindaba ongayikhipha incwadi uyise kuma wakho ngoba kade lo mshado uphumile ngokomthetho. Kodwa wena omisa umshado. Yini eyenza lokho na? Awusafuna kona ukuthi umyuze udle imali yakhe. Bengisafuna kona ukuqhubeka ngidle kodwa manje sengiright sengiqondile sengiright. Sesicela umshado ma. Ukuba bese sukele ke sithatha umunye umuntu ashiye wena Hayi bengeke akwenze Hayi, bengeke akwenze ma. ngithi Bengeke akwenze ma. Ngicela mina mina. uzovimba ngani? Uyangidida lo ma wakho lo. gebengu lezi. Angishilo. Yabona ma wakho lo lokho ekhuluma into engayizwa nje. Angizwa yonke lento ayikhulumayo. Amadlebe ningilalele ukuba nivula amadlebe yabo ukuba nivula amadlebe ningilalele ukuthi ngikhuluma into straight mina Kufanele phela khuluma into straight nje mina ngishona ngala umuntu ngimtshela nje direct ukuthi nje kanje yabo lento ukuthi ingane yami ibidla imali yakhe befanele ayidle befanele ayidle undodakazi befanele uyayidla imali indoda yakhe imali ayidlile Angishaya ukuthi angiyona kodwa ngithi ushaya ingane yami ngemali. angithi Ngabe wakho umuzi wakhe yena. angithi ke phela Umfazi onjani? ubemfaka emqeni angithi ubemfaka emqeni lo ndodana yakho ngoba uyakubheka unendlela ephambanayo indodakazi yami bemfaka emqeni Ayikho lento. kwimanje nje ukhalela ukuthi ufuna ukushada naye manje ke uma ukuthi ufuna ukushada nawe ufuna ukushada naye mina nginankinga Wena ukhuluma Ngiyabonga anginankinga mina nginayo inkinga umuntu mawukuthi nawe unenkinga mawakhe ngendodana yakho ningazifanele nihambele noqala enye Uyabona nje wena. thina sinankinga thina Uyabona wena maka makoti. Kwakufanele udle imali yendoda yakho wena. Siyezwana ukuthi ngithini? Wena udle yendoda yakho imali. Uma wami uyinikwa yini imali? Yimini enganginika uma wami umama akazayifuna imali yakhe. Yimini enganginika uma wami. mina ngikaze ngifuna imali yebo ngiyayidla futhi ngiyondla ngayo ingane zami kayikhona mina eyomkhwenyana imali cha no angikaze ngidle Khalulu lo. lo uyena bekhiphela ntanami ubumkhuthuza Bengamkhuthuza bengikhiphela yena. Yangijulukisa into ekhulumayo wena. Ngoba wena ukhuluma into ongayazi. wakhuthuza Akunginyanyisa Wenze njani? lokho kwenzayo. wenze njani wenze njani Wewe usumpisi. Sengiqale kona ukuba amahlathi egebengu. Nesiqhophaza ingane yami ngoba naku niyibona ukuthi nemali. Wena uphizi uyayidla imali yengane yami. Awucabangi ekusasa lakho. Ngidla imali yendoda yami bawami. Ngisho kahle. Imali yendoda yami usho kahle ukuthi ngidla imali yomfana wakho kodwa kumina indoda yami. Kulutho phela vele. Exactly. Manje ngenze njani ke mama? Lalela. Ufuna enze njani? Ayenziwa le nto yenza mawukho umuzi wakho. Uqaqela. uzowakha masebeshadile Manje ufuna ingane yakhe ilalele wena ngemali Lalela yakhe. izohlala kini izohlala emzini wenu. Kodwa ngihlale mina. Awusebenzanga ingqondo wena. Into yezimali wena. Yebo. Wemali sakha wena. uma seshadile yila ezobona khona ukuthi kufanele aqoqe konke manje akhulumiswe wakhe okwamanje Ngiyizele la ngifuna umshado mina. Hayi nje bento. anizofuna ngenkani mangingathandi ngezashade uma ngabe nifuna yabo njengamanje shoba nithi niyawufuna Wena uzoshada nobibona. fanele nithi niyawucela ningasho ukuthi niyawufuna ngoba ngeke nomthwalo manje ufuna Nangu umuntu esoshada naye, hayi wena. Wena washada waqeda.
okwakho kuphelile. Mina ngizohlanganisa labo bobabili hayi nawe. Yebo ma. Ngoba kade niqhophaza ingane yami ngithi bihlalisa yodwa la nijabule nidephuna ngendlela. Ubunqaba phela buzokwenza njani? Ebuzokwenza njani umunqaba phela? Befike siyanqaba la. Yebo nje mangizela sizoveza ukuthi anginqabi. Uyena befika kuthina kuthi uyanqaba. Webo Ukuza kuthini? Usani ukwenza kanje? Sifuna ukwakha umuzi thina. Ngichazele iqale ngathi mina sengimdala ngidinga uzongilekelela. Wena mawuzokwenza nje uconza ngilekelela kanjani? Ngomukele kanjani mina emzini wami uzokwenza kanje wena? Lalela la. Vula la. Yebo. Vula la. Wema Sompisi. Ngibuke ngathi indlela othanda ngayo imali uzobhidliza umuzi wami. Angithi ngoba uyazi le ngane yami ukuthi isebenza kahle. Wena uyisikele efutheni nje wena. Uyakutshela ukuthi nje mina ngamthanda ngingekasebenzi. Noma wena uyitshela ukuthi into yamanje ngoba sesebenza. Ukusebenza kwakhe usebenze manje. Akushaya ukuthi ukusebenza manje. Kodwa yayibona insebenzo yakhe. Sisuka phi? Sisuka kude naye. Mina ngitshontshe imali zamawami. Noma usuka kude usuke eduzana nalowo kumthinti. Okusalayo uma uzokwakha umuzi awudle imali ngoba uyahliphiza. Uzodlani kusasa uma uzodla imali egcinelwa wena? Uzodlani? Tshela mina. Tshela mina. Oh mama ngeke uthi ingane yakho uza kwami akazi ngeke uthi ingane yami idla imali yengane yakho. Oh usomhlanganyela namanje. Isebenza. Usomhlanganyela sekukhona mina ke manje. Uyalizwa ke iqiniso. Sekukhona mina. Angeke ukubone. Ngale kwaloko. Ukhona ukutshela amaqiniso. Ukuthi uzowakha lo muzi noma uzowakha. Ngizokwakha mina kwakho. Akathuleke uma wakho. Ukuze ubone ukuthi ngizokwakha mina ngimthole ngasebenzi. Uzothula. Akuyona indaba yakho. Uzothula mina la uzothula. Akuyona indaba yakho. Indaba yana labo bobabili. Mina ngizolungisa indaba yana labo bobabili. Hayi nawe awuyilungisi kahle ke umuthi. No. Ngoba ndodakazi ingane yakho. Angayicabangeli kusasa. Imali yengane yakho. Hayi ukuthi bathandana ngoba sebesebenza kade bathandana. Sisuka kude naye. Lapha mina ngikhuluma ngendaba kamakoti indoda wemama. Hayi bo. Izokumele. Naye yakhe indoda. Hayi wena. Wena ngicela eceleni. Wena ekuhlanganisayo. Mina ngizolungisa ingane yami. Awuyilungisi mawenza kanje. Wema uzobhidliza ngeke ukhulumele imali. Ngeke ukhulumele imali yendoda yami. Wena uzohlala kanjani? Awukwazi ukukhulumela imali yendoda yami. Ngibuza ukuthi ufuna Umzale njani ukhulumela imali yendodana yakhe? Wena befanele Hayibo. Ayidabo boba u2. Hayi ukuthi ukhethile wena wadala noma udidekile. ukhethile. Ngakhetha mina uyabona. Manje bekhuluma kanje ukhuluma kanjani? Angithi ukhopho lwakhe ke lunje. Umzali okhulumela imali yendodana yakhe. Kuzolunga Abazali beyikhali zokugcina phela lezi. Usomakhangani. Usomakhangani. Wakhetha ibhotela. Wemama. Khuluma. Uzobengasekho lo mama. Khumbula ukuthi uzomsindana. Kodwa sobe nginaye embhedeni. Wena uzobe unaye kwakho mina ngizobe nginaye embhedeni. Mina uyazi Khuluma nomama. wena Ngoba phela umama's boy phela wena uzokwenza njani? Umama's boy phela uzokwenza njani? Umama ukhulumela imali yendodana yakhe. Ngeke uphele ma. Ngeke ma. Kusho ukuthi lo mshado ufuni. Umshado uyaqhubeka. Umshado uyaqhubeka ma. Wakhe nakuze kuphela bobabili. Ukuthi ukubuyasho wena lo. Uyidlile wena imali. Akayiphela uthi uyidlile. Uyayicabangela wena. Thatha imali wabothi ngcono wakha yini. Uyayicabangela yini? Akithi njengoba sikhuluma nje imoya iyajika bese jika ephaka akhombe ngomuntu usuke ngaqondile ukukhomba. Angimfundisanga kanjalo ukuthi mina khomba umzali ngesandla, especially umuntu uma wakhe wendoda wasemzini. Futhi uthi ngabe uguqe ngedolo ubheke phansi akubhekile nje ubheke nje emahlweni. Ingendlela esikhuluma ngayo nami ngendlela ejujela ngayo amazwi akakwazi ke naye ujike naye asale sebodamatisi fanele ayidefend egcineni. Hayi bo. Defende kokhona. Hayi defenda kanjalo lesikhomba. Kusikhombana. Niqale ngencwadi sangafika. Kwezimali. Hayi yangena yatshona le. Umthitho
Ushithile wenzani? Ake ningilalele. Ake ningilalele. Hayibo. Wemndeni. Yesizwe ngayo. Wemndeni. Thina silethe inkomo la ekhaya. Ayasho ngisazi ke mina. Ngifuna i-date Nalezo inkomo. Nizokuyifuna nizoyicela i-date ukuthi niyayifuna. Hayibo. Ake ningilalele. Wemndeni emibili eningivakashele estudio. Hawu. Hayi noqevethwayo. Kuyasho ukuthi amadoda awekho la. Yabona ukube khona amadoda la ngabe le mlomo amngaka. Hayi niyakhuluma. Kodwa ke ake nifundeni ukwehlelana. Nina nizoshadisa abantu lo. Nizohlanganisa nizokwakha umndeni la. Ake nihlelane. Mbokodo. Akwenziwa nje. Niyophakelana uze kufike phi. Khona umuntu ufanele lo munye, omunye lalela omunye. Nami ngiyafuna ukunilalela, ngiyafuna ukunizwa ukuthi ngithini. Kodwa manje manikhuluma nje kwamina angisanizwa. Nize ngento enhle kabi la. Ma, umshado, isibusiso ezivela kuNkulunkulu. Ngicela nihliselane umoya. Izolunga lento. Yabo njengoba nigqibuleka phezulu nithi ninamanga, uthando lavunguza la. Lento le ngidinga inesolution. Anikhulume kahle nihliselane umoya. Ithini into ma? Yini enize ngayo estudio? Nina yini enize ngayo? Ngicela ningitshele ukuthi nifuna kwenzakaleni ke bazali. Kuyimani zongena ko-partner. Mina ngize ngomshado ohlehlele emuva ongaphumi. Mina ngilinda umakoti angene kwami. Ngoba ngilinda ukuthola labazukulu. Ngilinde nokuneswa njengoba sengimngaka nje. Anginayo umuntu ongilekelelayo. Kodwa kuthule nje. Ingakho ngifuna bangicacisele ukuthi kwenzekani. Ingakho bengifaka imibuzo kumakoti okuyena esimlobolayo. Okuyena ophethe amaqinisa ngalo mshado. Kanjalo nengane yami ngifuna ngitshele ukuthi kwenzekani. Iqondeni yona. Yona ezosikhombisa ukuthi iqondeni uma konke iqondile ngawo. Ngoba wena ngifuna uzoba umfazi. La kwamatshana uphume kwasompisi. Uzokwakha umuzi wakho. Ngoba mina kusasa ngizohamba. Kosala ba emzini wami. Ngifuna ke manje eyami ingane ingikhombisa ukuthi iqondene. Uma ingangikhombisi kusho ukuthi awusekho umshado. Khwenyana tshela uma wakho ukuthi uqondeni, ufunani, ufisa kwenzakaleni. Ukhona manje uma wakho umkhulumeli wakho isho ofisa kwenzeke. Nangu uma kantombazane, nangu umakoti wakho, nangu uma wakho. Iphelele lento. Ufisa kwenzakaleni. Ma. Ngiyamthanda uMandleko. Khuluma ngisi. Khuluma sizwe sonke la. Ngithanda kakhulu enhlizweni yami uyena umuntu engimzwayo ukuthi cha uma nginaye ngisuke sengiphelele. Nazo. So ngifuna ukuthi lo mshado uqhubeke. Nazo. Ukuthula umsindo akusawucelile manje. Ya. Sengicela ukuthi yonke into yenzeke ngohlelo. Ake sibalindele mhlambe sizwe nje njengamanje ekhona uma wakhe ukuthi kahle kahle ithini into ngoba phela nakho nawe usukhona labantu bafike bangihlanganyela bebathathu. Ukhona nomala ngibala umwabo mbaba omncane wabo lana. Abe. La muntu la. Abe. So njengamanje ke nakho ke la sisikhona ethini asadingi ukuleke sileke sibuya size nestudio ngani sesicela ukuthi i-date yomshado basinikeze ukuthi siqhubekele phambili. Ngakhuluma nawe ngakutshela ngathi emsebenzini kune engifunayo kunesikhala esithize engisibhekile manje angikwazi ukusithola ngingashadile. Mina kahle kahle nabo abantu abangimisile ngabe yiningi sengikwenzile lapha ekhaya lami nawe. Yes. So ake sizame ukuthi sehleke manje ngoba ukunyuka ngekusizayo ukuthi asitholeni isixazululo esisodwa kulomndeni. Vele fanele sehle thina sithobe kubona. Ngoba phela sincenyile lehamba yami emhlophe. Makoti. Mama Koti. Niyezwa ukuthi bafuna ipeace labantu. Bafuna ukuthi okwabo kubile ngakubona. Nithini? Makoti nje ufike noma uthini nje bese khuluma khona wakhe. Mina ngiyamthanda umkhwenyana wami. Ngimisele ngaye. Mawami. Ngiyazi sekukhulunyiwe kuningi kodwa nje ngicela ungikhulule. Yabela nomshado. Awus. Sadla thina bakamatshana.
Cha, Ake sizwe yena umama manje ukuthi mina inkinga bengingenayo. Mhm. Indlela engene ngayo kumina. Mane nangena nje navonda ngadlula nje. Engathi umfula uyangenisa nje. Kwabalula kanjalo. Befanele ibe nendlela njengoba kade ngichazile emlingane ekuqaleni ukuthi ukuba lento ihambe ngalendlela ibihamba. Yabo nje basize sahluthana kanjena nje thina sikanselene kahle kahle. Ngabe akufanele siyahloniphana. Akufanele ukuba thina senza ngalendlela esenza ngayo njengabantu abadala. Futhi ukuthi thina sihlala phansi silungise indaba njengoba injalo siqede sidlulisele kwabanye abasiphethe into ihambe ngendlela. So indlela mangabe indaba mayingabe ingena kanje uwena nje ungathini bese kuthiwa wena undodakazi wami ukubizelela e-studio sezokutshela izinto ezingaka ubungalindele. Umakoti wakho. Bungekwazi umakoti wakho ukubizela eceleni akhulume nawe. Angithi ubungambuza lo mbuzo. Nami ngingambuza kanjalo kumkhwenyana. Ngathi bungikekho indlela ukuthi uze kumina ke engenani uzokhuluma nami. Uthi unobungibizelela esikangaleni ubona wonke umuntu. Indaba zangaphakathi endlini. Uyayizwa ke indaba yangithi njani ikanjalo ke. Bona ngazuthi nje ngiyahlanya nje hayi nawe ubungahlanya nje umama. Izingane lezi siyayizala fanele zikwazi ukukhuluma nathi sabazali ngendlela sibafundise ngayo. Understand lo umshado wabo anginankinga nawo. Njengoba nasekuqaleni ngangithe ubaba ngiyakubaba ekhaya ngiyokhuluma nokuthi ubulili babo bukanje into ebekade ngingayazi. Sengithole ngoba uyayibona ukuthi kuningi obekwa amabhomu beqhamuka yabona ekade ngingakulindele. Sengikuthola konke la kagcina nami umoya wami usuphukile okunye ngaze ngagive up ngabatshela ukuthi ngeke baze bashade ngaduba kanjalo. Bagcina baphuma ngahamba mina ngaye ekhaya ngisengobikela ubaba. Umefika lapho ubaba useyashoka ubaba usetheni. Njobe ethi yena kokhona ngisho le ndoda yela ubaba wathi ngeke azakwazi ukuze studio ngcono athumele umfowabo ayoyizwa leyo nto ukuthi ithini. So sakhuluma ke la nezingane ingane kwacaca ukuthi umkhwenyana naye akasakwazi manje unamagama amkhingayo wathi ucela indlela ofisani wahamba. Yamlandela indodakazi yami ngophela labantu bayathandana. Sasala ngethina sesichingezekile kanjalo. Kwasho ukuthi umkhwenyana naye useyobheka umuntu engasabuye naye njengoba esebuya nawe. Kusho ukuthi ke manje la thina njengabazali sekufanele thina siyibone ukuthi sibalansisa kanjani lento ukuze izingane sivulele indlela. Hayi ayike babukeli angifuni ungasho nayizwe ukuthi into ikanjani iqale imoya yabheka phezulu kodwa manje ngikujabulela ukuthi uyavuma uma kamakoti ukuthi umshado uzoba khona abakhombisa kona ukuthi kwayinkomo esenikhokhile aziphikwa okusele nokulungisa endleleni nokulungisa ngayo kodwa ingane zikutholele bezikufuna yinde le ndlela esihanjiwe kuzanywa ezama umkhwenyana ukuthi amfuna umakoti wakhe futhi nawe ngiyacabanga ukuthi enye yezinto bangukuthi ulwe kangaka ngoba uyazi ngana ukuthi into mithanda isuke ithanda kodwa ngicela ukuthi imndeni babukeli uma iganselene kufunde ukuhlalwa phansi kukhulunywe izinto zixoxwe ngoba vele ayikho into eyenzeka ngomlingo kuyakhulunywa uma kungasakhulunywanga kwakhona ama steps eqiwayo kuthi yakonakala andikujeke uzovela ngalendlela so nibonile ukuthi umakoti ukwenzile akwenzile wathi phela naye umngane wadlala kudlayo khona kanti uyamlimaza umkhwenyana usebuke manje emshadweni engazuthi uyintombazane eza nenkohlakalo kanti cha uthi unezathu zakhe ke njoba sekukhona umamfana khona wantombazane ibukeni lento inganixabanisi nibuka ama mistakes ezingane aphelile namhlanje labantu badinga ukuthini bashadiswe babukeli ngijabule kakhulu ukuthi nibe nani studio ilungile lento iphele kamnandi bashada labantu don't forget to subscribe Santsana South Africa till we meet again next time South Africa.